Kahle kahle ngithi uyakhumbula ngalenkathi siyuzama kodokotela ukuthi sibe nengane. Mina ngangafuna. Kahle kahle I reason behind that ukuthi mina kahle kahle angikwazi ukuthola abantwana. Ngakhumbula sihlangana ngo2019 ngahamba ngaya kudokotela ngafike ngayivala inzalo. Sanibingelela nonke babukeli beBlack Life TV kwesinye isiqephu esikhipha izimfihlo nihle nolungista namhlanje sivashela umfowethu omncane othi unemfihlo afisa ukuyidalula. Sabona njani? Yebo ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ubikela ababukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka kunendawo. Sanibonani babukela emakhaya. Ngiphuma lesikhawini. Uphuma esikhawini. Yebo. Esikhawini sekhaya noma isekhaya? Sekhaya usebenzela la eThekwini. Cha ngisebenzi ngakhona ekhaya. Khona esikhawini. Yebo. Okay, iqala phi udaba? Kahle kahle la siswami nginenkinga. Abona njengomuntu okhulele emakhaya endaweni ehluphekayo isikhathi esiningi siyahlupheka nje isikhathi esiningi lapha ekhaya. Manje ngakhula nogogo nabazali angisenabo. Okay. Ngasuke ngabona ukuthi njengomuntu ke ongakwazi uafford ungasebenzi indawo okungcono vele ngiyivala ingane ngingabi nazo ingane sidala ngoba manje angeke ngikwazi ukuthi ngaba nezingane kube ngizoyihluphekisa la angingasebenzi anginalutho. Yebo siswa. But when ngiyakuzwa ukuthi ukhule nogogo uhlupheke emakhaya but wena usubone ingane ukuthi na uzohlupheka? Cha siswami ukubuka nje impilo yami ukuthi izinto ayihlangani nje enhlobo. Akwenzeki lutho noma kuthiwa ngiyofesa angiqashwa. Yabona nje izinto zami zeminyama kahle kahle. So inini ke lawa bese unathatha isinqumo ukuthi uvala inzalo ngoba I'm sure khona into enkulu eyenzeka wase uthatha isinqumo esingaka. Ngithatha isinqumo sokuthi ngivale kwakunini kwaku 2019. Yebo 2019 impela. Ekubeni lo muntu engifisa ukuzomtshela lemfihlo le mina naye sesihlala iminyaka eyisithupha. Sena 6 years. Yebo. Okay. Yeah. So if ku 6 years isho ukuthi 2019 to 2024 rather. Iminyaka emingaki nendawo le? Ngicabanga impela iyela la ko Sikisi. So wakwenze khona noma wakwenza ningakathandani? Ngakwenza sisathandana naye. Senithandana? Yebo. Okay, so yena ufila kanjani ngoba nezingane? Yena ufila kanjani? Ngokuba nezingane nje mayikhuluma about izingane. Yena umuntu impela obuya ngathi uyayifuna impela ingane uyafisa ukuthi siqale umndeni manje mina nginemfihle indlela eyisimanga manje angazi ukuthi ngizomtshela kanjani lento ukuthi angikwazi ukuthola abantwana mina. Uyayifisa ingane? Yebo yena uyayifisa. Okay. Since uthi ke nawe wayenza usuthandana awukazi umcabange naye like yena manikhuluma ngokufuna imisebenzi nokusebenza like wamnika ile option ukuthi ke na lalela mina ngifuna ukuyovala inzalo? Cha akazi. Yebo. So right now nike nazama for ingane. Ngokwakhe ke phela wena uyalazi iqiniso ngisho ngokwakhe uke washo ukuthi azizameni ingane. Yebo intahlezi nje yisho le uyafisa ukuthi sibe nengane siyazama kodwa ke akuhlangani ngoba phela vele mina ngiyazi ukuthi iqiniso lithini. Yebo. Uzothi ngelilanga mayiqhamukela nengane? Ngayinkinga ngempela ke leyo ngoba angazi ukuthi ngathini ngempela kodwa kona ngayinkinga nje lokho. Kubangani bakhona bazi ukuthi ke na wena wahamba wavala inzalo yakho? Cha. Akho umuntu. Yebo. Usisi umuntu onjani? Umuntu ngisho ukuthi uyahlonipha kodwa ke makumvukile ikusuke kumvukile. Yebo njalo nje. Indaba ngicela ukubuza lo muzi ukuthi indaba ungakwazi ukuhlala naye phansi umtshele ukuthi ke na nansi situation this is the decision owayenza nokuthi uze la ka Black Life. Ukuthi angakasitholi ngempela isibini sokuthi ngibhekane naye ngimtshele lento le ngoba wayimini yangisinda. Yabona nje kuyimanje la uvalo lami lishanga amandla uvalo la kimi. Mayethi hlukanani? Kona kuyoba inkinga lokho kodwa ke kuyomela ukuthi angazi.
Uyasebenza? Cha. Akho sebenza khona. Yebo. Usisi uyasebenza? Yebo uyasebenza. Ukuthi usike nami ngokusebenza kwakhe angakwazi ukunakela ingane. Yebo yena ngakwazi. Angaba nawo amandla. Yebo. So right now ngoba nikwi relationship uyakunakekele nawe. Ukangiphe lokho nalokho nokuphela inyanga. Kodwa ngeke usho ukuthi umuntu okulahlela ngaphandle. Yebo. So umuntu ohleze khona nawe. Umuntu supportive kakhulu. Uneqiniso kuwena. Yebo. Wena wahlula uba neqiniso kuyena. Kona njalo siswami. Okay, no asimthinto simazisa ngalolu daba. Yebo. Uba wakhokhela ukuthi uhambe uyovala. Akhathi uhambe eclinic. Akukhona nje amasentshana engangiwahlanganisa ngaso sikhathi leso. Amasenti wahlanganisa ngemali kaba yakhe. Cha, khona nje itohwana ngalibamba. Kwakwelisikhashana. Laphela ke ngase ngithatha leso sinqumo ukuthi ngiyovala. Okay, no ngiyakuzwa. Ay, babukele emakhaya simthinto simazisa ngalolu daba. Usuready ukukhuluma nomuntu wakho? Yebo yawayi. Noma ngisaba nje. Sawona sisunjani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungsta la ka Black Life TV. Singawazi ukukhuluma? Yebo ngikhuluma sisi. Ngiyabonga. Umuntu wakho, ipartner yakho, isithandwa sakho sila nami e-studio ka Black Life kuhlelo ukuthi sikhipha izimfihlo. Uthi kunemfihlo afisa ukutshela yona. Ngisacela umlalele. Yes. Ngiyabonga. Umambile kanje. Mama yaphela. Ngiyaphila unjani? Ngikhona nami. Mama yazi ngixolise ukuthi ngikufonela ngenamba ongayazi. Empeleni ngila kwa Black Life TV. Ukuthi mkhona into ade ngifisa ukwazisa wona manje mengenawo amandla ukuthi ngikutshele yona. Mina ngabona kungcono ukuthi ngibhalele le TV le ukuze ngikwazi ukukutshela. Yebo. Kahle ngithi uyakhumbula ngalenkathi siyuzama kodokotela ukuthi sibe nengane. Mina ngangafuna. Kahle i reason behind that ukuthi mina kahle angikwazi ukuthola abantwana. Ngakhumbula sihlangana ngo2019 ngahamba ngaya kudokotela ngafike ngayivala inzalo. Anginiyazi nje ukuthi idali mina ngiphile esimele esinjani lapha ekhaya manje ngaso ngabona ukuthi ngeke ngikwazi uku-afford lezi ngane mina ukuthi waziba khona. Cha ngiqinisile ngempela ngiyaxolisa futhi ngalokho ngiyazi mhlambe ukuthi akukuphethe kahle kodwa ngifisa bandla ukuthi ukwamukele. Kodwa uyenza kanjani benazalo ngoba uyazi ukuthi umntwana siyamfuna so babili kade safuna abantwana. 6 years mina nawe sithandana sifuna abantwana. Ingakho ngisacela ungixolele kakhulu sano sami ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa ngempela. Hawu ingakho sithando sami ngikhetha ukuza la ukuze uzolazi iqiniso ukuthi ingane mina ngakwazi ukuthola ingane.
Ngiya-understand dal. Ngiyaxolisa. Yazi ngiyaxolisa kakhulu, ngiyaxolisa. Uthi manje mengenawo amandla okukutshela mina. Awu. Akukho kanjalo. Mengawona inhloso yami ukuthi ngilokhu nje. Ngiyivala ukuthi manje ngisuke ngabuka isimo sasekhaya. Ngiyaxolisa kakhulu na ukuthi ngikucabangelile. Ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa. Angisacela ungixolela dala, ngiyaxolisa ngempela. Yeah. Ikona ngiyaqonda ubuhlungu ekubizise bona sana sami. Ingakho ngize la ngoba ngifisa ukuthi wazi ukuthi ngiyaxolisa ngempela, ngiyaxolisa. Ngicela ungixolele bandla. Ngiyazi ingakho ngizoxolisa ngoba ngibonile ukuthi ngicabangele mina ngedwa la. Ngiyaxolisa ngempela. Sana sami. Hi sisi. Phephisa. Ngiyezwa ukuthi ke nale ndaba lena ikuhlele kabuhlungu and uyathuka ngoba wasuggest ukuthi yeke amaphilisi okuprevent anti uyalazi iqiniso. Ngayiyeka pho yena wathi try mina still ngizobhengiyekile wathi kuba ngikaze ngiyiqale lezi zinto lezi ngizona lezi mhlambe ezingizalayo. I think ubhlungu kakhulu ukuthi belokho eblame wena ekube nazi ukuthi inkingi ikuphi. So manje mawucabanga ke mase wehlile mhlambe nomoya uzokwazi ukuthi umxolele ngoba mayesho lesi sinqumo wasithatha sokuthi ke uhlupheke kakhulu. So bengafuni ukuthi alethe ingane emhlabeni ehluphekayo. Ngiyaxolisa kodwa ngeke ngize ngikwazi ukumxolela. Hayi kodwa ke asingathathi mawala mhlambe ngokuhamba kwesikhathi sekhulumile nawe akuchazela ukuthi ke azathathe lesi sinqumo. Mhlambe uzomuzwa ubone nawe ukuthi ke yindaba ebe kanje. Ngikwazi ukumxolela. Hayi man. Hayi no ngiya-understand sis. Ngiyabonga kakhulu ukuthi uthathe i-call yethu. Okay, bye sis. I think into embulala kakhulu usho kanjani umuntu ukuthi kena akayeke into yokupreventa ublame yena ukhombe yena ekubeni yonke le mini ikhombe wena. Ingakho dadwethu ukuthi ngikhetha ukuthi ngize la namhlanje ngoba nami sengihluleka ukuyifihla lemfihlo le. Ngingidla kakhulu manje ngingazi ukuthi ngizomtshela kanjani. Awona njengamanje kubhlungu ngabe umuze ekhala. Kubhlungu kuzona kumina ngimazi impela kodwa ngiyezwa ukuthi lebhlungu uphuma enhlizweni. But ke yazi nomnandi iqiniso seyalazi. Ikona. And mangimuzwe ekhuluma nawe ngiyezwa ukuthi ke as much as edini uthando likhona. And ngiyazi ukuthi ke namasusichaza istory sakho ukuthi ke wena wabona ukuthi uyahlupheka and kubhlungu ukuthi wafesana wacabanga ukuthi nekusasa lakho lizofana nelo nekhaya uphuma kulona. Ikona ngiyayisola ngempela. Yes. So asithemba ukuthi uzothola nanomsebenzi and I'm sure nababukeli la ka Black Life bazobona bazi ukuthi khona la kuqashwa khona
bakwazisa ukuthi uthola umsebenzi and then consult odokotela si-check ukuthi-ke nasingakwazi ukuthi silungise le ndaba le. Yebo. Manje emhlabeni sodokotela ayisekho into engalungiseki, odokotela balungisa yonke into. Yebo, kuyezwakala Yeah, sisona. so asithemba uzothola umsebenzi, uyilungise le ndaba, ulungise ikhaya lakho. Yebo, ngiyabonga kakhulu sisi wami. Okay, no siyabonga kakhulu. Yeah. Yo, nezela ka Black Life TV siyasho-ke lapho uma ukuthi khona nje lana sikhona ukuthi kuyaqashwa, please nisize umfowethu lana nimtshele nisendele ama details nisho ukuthi kuphi la kuqashwa khona akwazi ukuthola umsebenzi. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi uthi ubheka iphambili lakho uvesana ulibona ukuthi lifana nemuva lakho. Asishintshe isitori sethu, isitori sabhoti bakithi ayithole umsebenzi akwazi ukulungisa into nomuntu wakhe balobolane bashade babe nengane eziningi. Kulungu Stange ngithanda kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe. Nibe nosuku oluhle. Is there Black Life TV?